Usefikile. Bathi ugoalkeeper usefikile. Ngokwalomdlalo usuqalile, ayabaleka mafa kumangena thina. Ngoba lo mdlalo usuqalile, ayabaleka mafa kumangena thina. Ngoba lo mdlalo usuqalile, ayabaleka magwala umangena thina. Ngoba lo mdlalo usuqalile, ayabaleka mafa kumangena thina. Lento sazalwa nayo, sakhula ngayo, ivusa usingakwabani. Lento sazalwa nayo, sakhula ngayo, ivusa usingakwabani. Yeye ngoma isemlonyeni, isenyaweni. Sanibonani sizwe sakithi eSouth Africa. Ngibingelela isizwe sonke samabhinca. Unibingelelayo ke ugoalkeeper uvimbela izishimane. Ngizonethulela naku umsebenzi wami omusha ka2024 okuyi-EP enengoma eziyi5. Ngiyacela nje nisamukele, nisupporte. Umculo lo uzotholakala ngeyi3 kaSeptember kuwo wonke ama digital platform. Ngicela nje wonke isizwe sakithi esinsundu, amabhinca namakholwa nje, bonke abantu abathanda umculo basilandele kuzo wonke ama social media, kuzo zonke indawo nje eziphethe umculo, basilandele, basupporte. Mina-ke ngisuka le oLunduni Mahlikihlikana-ke esigodini sengisakhele, ngiseyihlabeni ukuthi inkaba yami le basamlilo lapho esasuka khona-ke, ngase ngiza lapha eyihlabeni. Ngicela-ke nje sisoLunduni Mahlikihlikana la sakhe khona. Ngicela nje isupport bafowethu, umsebenzi muhle kakhulu, usezingeni. Ngiyodlulisa nje ukubonga kuzo zonke iy'nsizwa engisebenzisene nazo uma senza lo msebenzi. Ngibonge nje uNjebomvu mfokaBiyela, ngibonge uMthwentombi mfokaNxumalo, ngibonge uMJ mfokaGcumisa, bese ngibonga uBhazuka utata uMhlekazi, abantu esibambisene nabo kulo msebenzi nje wabasezingeni eliphezulu. Ngiyacela nisiphe nje isupport-ke, nisilandeleke ne-page esolivula-ke, ugoalkeeper ovimbela ishimane, nakuma-digital platform wonke. Ngiyabonga nje bafowethu kakhulu, ngicela isupport. Ingoma-ke iyaphuma ize kini ngomhla ka-3 September. Ngiyabonga. Ngigijimela shona ilanga, ngifuna umaqondana. Ngigijimela shona ilanga, ngifuna umaqondana. Amehlo amawaneli, nenhliziyo yami ayideli wololo. Amehlo amawaneli, nenhliziyo yami ayideli wololo. Athi induku enhle ikhawula ezizweni, ngiyekeleni ngigoduke ngiyofuna ubambo lwami. Athi induku enhle ikhawula ezizweni, ngiyekeleni ngigoduke ngiyofuna ubambo lwami. Ngifikile Lesotho, ngathola intombi yomSotho, bangishayela izandla bonke. Ngifikile Botswana, ngathola idakhe elihle, bangishayela izandla bonke. Ngafika ePolokwane, ngathola intombi yompethu, bangishayela izandla bonke. Ngafika e-Eastern Cape, ngathola intombi yomXhosa, bangishayela izandla bonke. Ngafika le Limpopo, ngathola intombi yomVenda, bangishayela izandla bonke. Ngiyalivula impela uhambo lwami, inkinga ukuthi ngizofa. Yeah.